Bangcwele, siyabingelela egameni likaJesu waseNazaretha. Namhlanje ntambama kuyi-Sunday eyi-22 June 2025. Siyanibingelela. Ophambi kwenu-ke u-Apostle Nqulunga nonkosikazi la, uProphet Nqulunga. Siyanibingelela egameni likaJesu. I greet you, Professor. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu esephinde wasipha another chance ukuba-ke sikwazi ukuthi sishare izwi lakhe. We don't do this for ukubenefita ngokwenyama, but-ke sibone kukuhle to use this platform ukuze sifinyelele kubantu abaningi ngezwi likaNkulunkulu. Esekunesikhathi-ke elikhuluma, especially uma sizokhuluma ngama messages encounter la khona uNkulunkulu esiveza kuwe as a prophet, sekuneminyaka eminingi. So this is the time esisitholayo ke manje ukuba ke sikwazi ukufinyelela kubantu abaningi, ngoba sekuhambe kwavuleka ne platform ye social media. As much as i-social media ba break abantu, kodwa ke sithi ake sithathe this opportunity ukuyisebenzisa ngendlela kaNkulunkulu. Amen. Amen. Prophet, ngaphambi kwasikhuleke ngizocela ukuthi ke, I mean, ngaphambi kwasiqhubeke, ngizocela ukuthi ke ngikhuleke. Baba, egameni likaJesu osengcwele, Father, we thank you for this opportunity. Baba, siyabonga ngoba sikhethwe nguwe, wasibiza ngabantwana ngoJesu oyinkosi. Baba, sifanelekile nokubiza ngabantwana, sifanelekile nokuba singakhuluma ngey'ndaba zakho, sifanelekile nokuba, Nkosi yezulu, Baba, singeza kuwe in prayer. But today, ngenxa yomusa egameni nasegazini likaJesu, my Father, you gave us that privilege. Siyabonga, Nkosi. Umusa, uNkulunkulu wamandla, siwubukela phansi. Siyabonga isabelo siphe sona emazulwini ngomuntu uKristu Jesu. Baba, sizondlulisa these messages engesiwona wethu. Sizocela, Nkosi yezulu, bathinta abantu bakho baphenduke ngalesi sikhathi. Baba, uthe sekuyisikhathi seyinseka, sekuyisikhathi sokugcina. Siyacela, Nkosi yezulu, ukuba reach ngobuningi bakho, ngoba mandate osinikeza yona, uthe masishumayele ivangeli lakho makumbane umhlaba. We are using this opportunity, we are using these social platforms of God, my Father, to expand izwi lakho to everyone. Sizocela umusa negrace yakho, Lord my Father, ukuba i-take over, abantu bakho baphenduke, ngegama likaJesu waseNazaretha. Amen. Amen. Prophet, once again ngiyakubingelela. I thank the Lord ukuthi ke siphinde sihlangane. So there is a message esikhulume ngayo, wangibonisa yona ukuthi ke i-message nje esinesikhathi uNkulunkulu ekunikeze yona, esibone kukuhle ukuthi ke ifinyelele kubantu bonke. Amen. Amen. So ngizocela ukuthi ke ngi-afford and give you this opportunity ukuthi ke ushare this message to everyone ngalesi sikhathi. Amen. Amen. Greetings in the mighty name of Jesus kubo bonke abangcwele nabo bonke ababukelayo. So nje ngiyayibonga leli thuba engiliphiwe Amen. uNkulunkulu once again. Akusiko ukuhlakanipha nokuqonda kwami noma ukuqonda nokuhlela kwabantu, Amen. kepha nje i-grace kaNkulunkulu. So ngiphethe nje leli bhuku Amen. ngenxa yokuthi ngiyaye nginote down izinto uNkulunkulu angivezela zona. Amen. So lana-ke I would like to share i-vision engaba nayo. It was last year, November. Amen. Isikhathi kwaku-11 a.m. So ngidumisa nje, ngidumisa uNkulunkulu, ngikhuleka. Then-ke in a vision, wayeseke umoya kaNkulunkulu wangibonisa Amen. And wakhuluma nami. So-ke ngithe mangibuka, ngibona isihlalo, Amen. uJesu ehlezi esihlalweni sobukhosi, amehlo akhe nje ekhanya, and bekune scroll phambi kwakhe. Amen. Lesi scroll lesi sibhalwe in a language engayi understand, but nje kune scroll. Uthe mayizivula lesi scroll leli, Kwaphuma izwi kuye, uma ngabe liphuma izwi lithi ke fivefold ministry. Amen. So mayithi fivefold ministry, ngase ngibona irobe yakhe abeyigqokile ibhalwe yonke lamagama: apostle, evangelist, prophet, teacher, bhalwe nje wonke lamagama and so on. Amen. So lathi izwi, "I am all of this," ngiyikho Jesus. Konke lokhu okubona kulotshiwe kulo robe, as irobe yakhe ibilotshwe wonke lamagama: apostle, evangelist, teacher, prophet. And then wayesethi, "I have freely given some of my servants lezi zipho." Amen. Wayesethi akusiko ezabo actually. Oh, Jesus. They are freely given. I have freely given them Amen. Lama gift. So lezi zipho akusiko ezabo, but most of them bazenze i-title yabo. Oh my God. Seziphenduke zaba i-title, kanti ke akumele kube kanjalo. So ke yes, uthi most yabo, they are longing and craving to be honored lapha emhlabeni Oh my God. ngalezi zipho lezi. Bacravela ukuthi bebe honored, bebe respected ngalama gift laba. Oh my God. So ke lathi izwi kimi, as I'm reading nje laphansi, uthi, "I have borrowed them because they are chosen by me, but instead to serve me, they want to be served." So lezi zipho inhloso ukuthi beseve mina ngazo, but bona bafuna ukusevwa. Oh my Bafuna goodness. Ukuba honored. They want to be served and acknowledged. Usethi, "I tell you, when I came to the world, I came to serve, not to be served." Usethi, "Be humble. Again I tell you, be humble, for my kingdom is for those who are humble at heart." Eish. Uthi ikingdom yakhe eyalaba who are actually humble at heart, because Oh, naye Jesus. mayehla emhlabeni wayengazile ukuzokhothanyelwa sevwe Hey, oh my njengenkosi goodness. yala emhlabeni, but yena instead waba yi-servant, waseva yena ebemkhulu Oh, Jesus. Kunakho konke, emkhulu eyinkosi yamakhosi. So ke uthi, "They shall be exalted by my Father." Hhayi ukuthi bona beziphakamise Oh, befuna Jesus. ukukhothanyelwa. They shall be exalted by my Father. Usethi, "Do not misunderstand these spiritual gifts. They are not for people to bow kunina." Uma ngabe ke uNkulunkulu ebapha abantu lezi zipho, akusiyo ukuthi bakhothanyelwe, but for my Father's glory. Oh, Uthi these Jesus. Gifts are meant ukuthi zireveal inkazimulo kaBaba. Ngase ngabona ke phambi kwami ngidlalelwa isithombe, engazi ukuthi ke mangidlalela isithombe uJesu, engazi ukuthi ke uguqe to the 12 ebewasha izinyawo. So kwathiwa laba abapostoli abayishumi nambili. So nangu uJesu sebawasha inyawo. Now lana angane umbono as I was being told about fivefold ministry. Then kwese kwahamba futhi lapho sengidlalela isithombe in a vision, la khona ngibona uJesu engazi ukuthi uguqile uwasha abapostoli inyawo. Uyabona? So mayibawasha kanjalo, aphinde lathi izwi, "Those who come after me will take after me." Oh, Futhi Jesus. Bazongifuza mina. Uthi they shall humble themselves. Those who bring honor to themselves, umvuzo wabo sebewutholile. Oh, Jesus. Labo ke bona bapraiziwe bekhothanyela, umvuzo wabo sebewutholile. So ngase ke ngaboniswa iminyango emibili, kume ingilosi phambi kwale minyango le. Uma ngabe kume ingilosi, ngabona amadoda amabili a-approacha le minyango. Lamadoda lawa afake izembatho ezinde ehusha phansi, neziphambano la, neziphambano, baphethe induku. Nalokhu abakuphethe ngazi ukuthi isiphambano, but uyabona ukuthi ke abantu laba abakhulu. So they are approaching with confidence, bazo approacha kule minyango. Le minyango, phambi kwale minyango kugada ama-angels, ama-angels awu-2, neminyango ebewu-2. Bese athi njena izwi kimi, uyabona njengoba ubona la madoda la amabili afuna ukuzongena la ezulwini, kusho ukuthi ama-souls lawa. So bazibona Befanelekile ukuthi bengangena kule minyango yezulu. So engazi ukuthi-ke njengoba bengibabona nje begqoke lezi zimbatho, begqoke nje lezi vishivishi eshona phansi, ilokhunjana lamarobha akhona amakhulu, lathi izwi kimi ingoba laba bebe ama-leaders amabandla lapha emhlabeni, ama-leader lawo. So bekwabantu abesilisa abawu-two-ke, so abebe-leader, abebebakhulu, bekhothanyelwa laphayana emhlabeni. So-ke bebe-lead-a amabandla, bekhothanyelwa, made people to fear and respect them. Oh, Jesus. Then ukwenza abantu bahloniphe, besabe the one who created them, Oh my the God. God of heaven and earth, uNkulunkulu Jesus. odalile izulu nomhlaba. So bazibeka bona phambili ukuthi abantu kumele bekhothame kubona. Hey, Nkosi yami. So ke and everything and lezi zimbatho abazigqokile zimele izembatho ze-honor, like i-pride yabo. So nokugqama ke Oh my ukuthi ke God. Bagqame Oh, ukuthi ke Jesus. Banezikhundla, abathunywanga yimi, lisho njalo ukuthi angibathumanga laba benza kanje ukuba benze kanje. So when it comes to i-robe ne-grace code, when you are a leader, you don't just follow your desire noma the desire of your heart or ama-trends or i-comparison ukuthi-ke njena uzowenza isembatho thizeni, nje ukuthi wena ukuze kubonakale ukuthi umkhulu, kumele ugqoke ngalolu hlobo kanje. Yes, from Ukuthi-ke i-pride. Hhayi, abantu bakwenza lokho from iy'nhliziyo zabo ey'lawulwa ukufuna ukubukwa nokufuna-ke ukugqama. Jesus. So uthi Holy Spirit uyakwazi yena uku-communicate, kodwa if he did not, it is a sin to make yourself a robe that sets you apart as someone ohlukile nomkhulu. Oh my God. Uthi kuyisono ukuzenzela isembatho esizokusetha apart wena ukuthi bonakala ukuthi uhlukile. Hey, So because Nkosi naye uJesu wawungeke uze uzombona kubafundi bakhe, wayengagqoke i-crown, wayengagqoke isembatho Jesus. special Oh my ukuthi God. yena mukhulu. So yes, sometimes lento yesembatho, Holy Spirit need to communicate ne-leader somehow ngesizathu ethile zikamoya, but not nge-trend ukuthi ayiso kudayiswa noma sekugqokwa lokhu manje ukuze ubonakale ukuthi uyi certain leader. So ke that was i-vision, uMoya oNgcwele nje ngitshengisa vision. Oh Jesus, siyabonga kakhulu, Prophet. Hey, this is so powerful. I am very touched. Bangcwele. Siyabonga uNkulunkulu speaking to us through a prophet, especially thina sikuyi-fivefold ministry. Uyabo? Ngoba bangcwele, ukuma e-pulpit somehow kungagcina kwenza ukuthi abantu bazibone sebe influential, then bese sithatha i-position kaKristu, esokuku ukulahlwa kwethu thina sikuyi-fivefold ministry, kanti indawo uNkulunkulu asibekele kuyona is to serve people. Ngizocela nje ukubheka a scripture reading, incwadi kaJames 4 verse 10, bangcwele. This prophecy, bangcwele, ibheke kwi-fivefold ministry. Ngiyacela ukuthi kwi-fivefold ministry bayamukele ngokukaNkulunkulu, bangcwele, hayi ngokuphikisana nokokulwa. Siyayibona iy'nkulumo zikhona, people are fighting over izwi kaNkulunkulu. Being humble nje, samukele izwi likaNkulunkulu and pray on it. Matthew 7 verse 7 uthi ocela uyaphiwa. Uma sibona ukuthi khona la sishoda khona, bangcwele, sicele uNkulunkulu, uzosinikeza. Uthi ke onqonqotha uyavulelwa. Bangcwele, sicele uNkulunkulu, uzosi-impart-a ngalento adinga ukuba sibe yiyona, ngoba ngaphezu kwakho konke, as the fivefold ministry, bangcwele, we are there to edify ibandla likaKristu. Silapha ukuthi sizogcwalisa ibandla likaKristu, bangcwele, not to break them noma senze bona to submit to us. SinoKristu esimshumayelayo. Lapha ku James 4 uverse 10 uthi ke, "Humble yourself before the Lord and he will lift you up in honor." So ke bangcwele, okwethu is to take the position of being a child kuNkulunkulu and know ukuthi ke singobani kuKristu. Bangcwele, we are here to serve. Hallelujah. Ofunda incwadi kaMark 9 verse 34, bangcwele, ukhuluma ngokuthi ke Niloyo ofuna ukuba great in the kingdom must be a servant of everyone. Hallelujah. Must be the servant of all. So indlela yokuphakama in the spiritual realm, indlela yokutshengisa ukwehla phambi kukaNkulunkulu. Hallelujah. Asehli ukuba ke mhlawumbe sikhothamele abantu estradini bangcwele, kodwa masenza umsebenzi kaNkulunkulu we submit kwi higher authority kaNkulunkulu ngokuthi sinikeze udumo uJesu bangcwele, okuyena ohlezi esihlalweni, okuyena oyinkosi, thina continuing to be servants. Hallelujah. Bangcwele, cha, ngiyabonga nje nami, prophet, ukuthi ke uNkulunkulu alethe this message endlini yami. Kuyangi-challenge ukuthi ke ngempela I need to position myself as the leader, then ngihlale ekwehleni naseyinyaweni zikaNkulunkulu. Amen. Ngitremblishe nje bangcwele, ngingahambi ngokuziphakamisa nangokufuna ukukhothanyelwa, kodwa as a leader ngihambe ngokuphakamisa uJesu all the time bangcwele, and ngibe i-servant to serve isizwe sikaNkulunkulu, njengoba nje umprofethi uNkulunkulu emvezela uJesu ewasha izinyawo kubafundi. That was the sign ukuthi wayekhona emhlabeni enamandla onke, but ukuze a represent umbuso kaNkulunkulu kwakufanele athathe i-position to serve. Hallelujah. So uzokhuluma nangama robes ukuthi we do not just ukuthi sithukise nje ama robes bese siyagqoka so that sizokwembatha i-honor. uJesu akazange azayifuna i-honor, akazange azafuna ukuhlukaniswa phakathi kwabantu. God will cause them to honor us uma ngabe singama servants, not to demand honor kubantu nokwehluka. Amen bangcwele. So uma ngabe uHoly Spirit udesire ukuthi ke mina as a leader ebandleni I need to have a robe, then Holy Spirit will communicate ngenxa yezimo ezithile noma ngenxa yezinto ezi-associated nezinto zikaNkulunkulu, then bese engidemand ukuthi ke ngingaba naleyo robe ngokwe-instruction yakhe, ngoba I'm a servant kaKristu, not ngenxa ye-honor nangenxa yokuphakanyiswa abancane. As much as uNkulunkulu esinikezile indawo, sifisa ukuthi ke izimvu zikaNkulunkulu zilizwe izwi lakhe kithina, but bangcwele asingakwenzi lokho in demanding honor. Let us pray kuNkulunkulu so that God will touch abantu bakhe ngendlela yakhe, not ukuthi singene phakathi kwabo siziphakamise. Iyangithinta kakhulu bangcwele, iyangithinta nami because I am a leader and isendlini yami. I'll have to pray about it. I'll have to pray because bangcwele ngingathi ngenza kahle kanti uNkulunkulu akekho happy. I'll have to pray, ngimcela uNkulunkulu ukuthi ke angihambilishe, angibeke kwi-position ayidingayo, akwazi ukusebenza nami, ngami udumo lube kuye, udumo lungabi kumina. Hallelujah. Siyabonga kakhulu prophet. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. I believe ukuthi ke akhona amanye ama messages. Yes. Ngizocela ukuthi makukhona mhlawumbe ubona ukuthi ke singaqhubeka nayo indlulise, ngizocela ukuthi ke uyindlulise.